Beats Production. I just love Sweden, man. Diye mamezala kunzima kuyanyukela ngisakhona nobekezela mntanakhe inhliziyo yami usuyiphule kaningi kunzima noku-understand ukuthi yena akangithanda ungithanda ma kwi-payday kuphela ngoba khona ifisa afuna ngimfezele zona. Mina ngithemba ukuthi mina naye sohlukanisa ukufa njengomzimba nomphefumulo kanti ngizenza islim yena ujola no-sugar daddy everyday mangiphuma ngisipani kuba khona ongena la endlini angichithele umuzi angi-understand ukuthi why edlala ngami ngimenzela yena. Inkinga yomntanakhe aka-appreciate ngimnika isandla ufuna ingane yonke ngoba afuna ukucomplete nabangani bakhe. Kodwa ngizamile kuphatha kahle ntombi yami waphula umoya wami waphoqa nasekhaya hamba kahle hamba kahle. Hamba kahle hamba kahle. Hamba kahle. Lezinto waqala ukuzenza le time ngiphelelwe isipani bosohlezi ungithuka ungitshela ukuthi ngiyahluleka ukukunika imali yokukusexify waqala washintsha wathanda izinto wathola indoda ehamba ngemoto ephatha ubunotho etholakala ethaveni ngaso sonke isikhathi. Landlini sekwaphenduka ikhotho njalo sithetha amacala uma imali ingekho mina nawe siyacabana sengidecide ngcono uphuma uphele empilweni yami maybe uzobathola bazokudizela everyday. Hamba kahle hamba kahle. Kodwa ngizamile kuphatha kahle ntombi yami waphula umoya wami waphoqa nasekhaya.